ezikhulu kwezemfundo bezingena ziphuma ngesikhathi behlola umsebenzi ngosuku lokuqala lokuvulwa kwezikolo. Yizo ukufunda kuhambe ngohlelo kwezinye izindawo, abafundi kanye nothisha baphoqelwe ukuba bahlale emakhaya. Umbhikisho endaweni yaseMkhambathini kanye nokwesabisa kwezikolo kubangela abomnyango bacele othisha kuba bangavuli izikole namuhla. Abezemfundo kanye namaphoyisa bathi bazosebenza nomphakathi ukuxazulula inkinga ukuze abafundi bakwazi ukubuyela ezikoleni. Sivuke kwizikole zonke zo-11 eMkhambathini zivalwe zikhiyiwe, kunama notices emasangweni ukuthi othisha omkhulu make bayivula lezi zikole kukhona okuzokwenzeka kubona. Kwabanye othisha omkhulu abadecide ukuthi banqamulela umaketanga bayivule base beqala ke bethola ke imiyalezo nezingcingo ezinga-anonymous ukuthi njengoba ke nizivulela izikole nazi ukuthi ke kuzoba khona imiphumela enizoyithola. Phezu kwemizamo yokusiza izikole ezilinyazwe imvula, eMnambithi izikole eziyisithupha zigcine zingavulanga ngenxa yezimvula ezibangela ukugcwala kwemfula. Yavimbela abafundi nothisha ukuya ezikoleni. Kule district esikuyo zu41. Kule 41 akusho ukuthi ingane ziyanga esikoleni, ziyaya esikoleni, othisha bakhona esikoleni. Esikutholile ke ku head of department ukuthi bawa odile ama mobile classrooms uku-addressa lezi ezingalungiseki ngokusikhashana. Zibalelwa ekhulwini neshumi lesishagalolunye nanye izikole ezikhahlamezwe izimvula. Abomnyango bathembise ukuthi amagumbi angomahamba nendlwana azolethwa kuzo zonke izikole eziwadingayo. Thulane Msimanga, SABC News, eMgungundlovu.